Sanibonani molweni abushengi mulanga sanibingelela futhi namukela izinto zenza sithemba ukuthi nonke niphile nje. Sibonga kakhulu ke nawe kumcilo subscribe secela noma ucindezele khona uzoba umuntu oqala ukuthola ama video mawusa posta. Siyabonga. Hey, izinto ziyenzeka kumaskandi. Hayibo, ziyenzeka. Uzokhumbula ukuthi phakathi kwangizomchuno kanye nokhuzane khona ukushayisana kwembono kancane ebikhona. Lento ukuthi yaqala kuphi? Yaqala le kanti kuzoba nomcimbi ingizomchuno Maskandi Festival ngomnyaka ka2019. La lapho waphuma khona ipost yayithi umcimbi usuhlehlile okanye usukhanseliwe. Wasikusuka lapha idubedubeka. Hawu namanje ayikami isaqhubeka le basamile khona ekuthenini isashayisana imbono. Ngoba ukhuzana waphila keep finish album ayikhuluma khona ngamazwi athize abhe macingwane. Uphinde futhi macingwana wakhona amazwi akhulumayo kuma clips into kanjalo nje uqhubela kusekhona. Ukhuzana bese waposta ke ngomhla ka24 kuwona uJune waposta wathi macingwana awusiyeke isingisi mfo bekungamele uthi I'm very innovated bekumele uthi I'm very innovative uqonde ukuthi you are an innovative person manje lo innovated angazi umthatha siyabonga nokuthi uzisho lo wena ukuthi wena bungagcini ngokusakaza kodwa bubuye wenze ibusiness ngabo abaculi siyabonga ukuthi uzibalela wena zonke izinto obuzenza kumaskandi uthi uyasiza kanti wena wenza ibusiness esihe singaka wena awungabe usithatha wena wedwa cha kahle ndoda lo innovated iwona impela obukwenza uma ubona umaskandi ubone ibusiness ya usho kanjalo ukhuzana iposta lapho iphutha khona ivideo noma iclip yenye ama interviews zami ngizomchuno kade ibanjwe ngiselect Africa TV ya la kade bekhuluma khona nongizomchuno umacingwane bekhuluma naye ngecareer yakhe umsakazi nento kanjalo shilo ukhuzana bezoposta lo kodwa ke le clip izokala kanjena ke yona ukuthi bethini ungizomchuno weze ikhuluma ngo-innovated la akhuluma ngabo khona izokala kanje akwazi lutho lezinto manje I'm very innovated. More than 60 countries worldwide so therefore I'm the first ever SABC DJ who have broadcasted internationally USA. Kufisa lukazi kuqotshe umonga yebo injalo kwiclip suyizwile ke iyo leyo shuthi ungizomchuno bekhuluma ngo-innovated ezokhuluma lapho ebala nokuthi yena useka haya osakaza phesheya kwezilwandle kugcotshwa umongameli futhi njalo indaba ibesho njalo ukhuzani eposta lapho ekhuluma ngalo innovated okhuluma ngalapha usungabe bekuvo lakho na ucabanga ngale clip noma ngale post ngalo noma ngalo mbango wokhuzani nongizwe ukuqophisana kwabo ngokuposta into ethize ngokukhuluma nje nangokuqophisana kwabo nje usungabeka khona lapha ku comment section ubesho ukuthi ucabanga ngalo nto lena noma ngalo ludaba ukuthi ucabanga ngalo ludaba bese Debelo lesibili umjikjeli kanye nento encane bakhiphe ingoma ethini ethi oxama abantu banembono eminingi ngale ngoma leyo abaningi babo bathi khona ababatalabhayo noma babhekise kubona abadlala loshuni lo abanye futhi bona bathi hayi man le ngoma lena nje imnandi imele yodwa ngoba into encane nomjikjeli bakhombisa ukuzwana bakhombisa ukubambisana futhi kuloshuni ngamjik abanye ke bathi hayibo le ngoma lena ayikho right ngoba kahle umuntu oyilalela izwakala sengathi akekho umuntu ohlukile la ngaphandle komuntu oyedwa ngathi iculo umuntu oyedwa ngoba iculo into encane kanye nomjikjeli la bacula khona vele ngishona ofanayo nawaphimbo futhi nawo athi mayefana nawe ke ungashare uvolo ku comment section usho ukuthi wena ucabanga ngale ngoma makude busizwile ungakayizwa usungayisesha khona la ku YouTube nakuma digital stores nakhona futhi ngicabanga ukuthi khona uyilalela wena uyizwela ukuthi ithini nokuthi icule kanjani futhi bese sizalana inhloso ke ukukhanda YouTube channel le esayikhandayo okuyizinto ziyenzeka channel ngokuthi siphakamisa umculo kaMaskandi kanye nabaculi abaculayo futhi ngakho ke izinto ziyenzeka zinqume ukuthi zizopromote abaculi ngeviki zizoposta ingoma zabaculi ababili wena uzobe usukhethe yakho ukuthi ukhetha yiphi kulezi ezimbili ezobe seyifakile ukuthi uhamba nayi ama details washare khona la ngaphansi ku description ukuthi bayithumela kanjani ingoma ukuthi ifika kanjani kuthina kanye ne backup yakhona yengoma bese kuba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo.